kodwa nje wena mangikhuluma nawe nje mase ngifuna lento uluze ingqondo yakho le ngathi uyahlanya la ekhanda lakho uyahlanya la usudakiwe hayibo musukuthi ngiyashaya ungishaya phambi kwabantu ngishaye phambi kwabantu ngishaye ngishaye phela musukuthi usile la ekhaya ungibonisa nabantu ngibukalisana angenawe uyangibukisa nabi yangithuka angenawe uyangithuka uzeleni la bangasithi umhla phansi angenawe uyangithuka uzeleni la ngizele kona umele sikhulume kodwa hayi ukuthi phansi kuba noma wakho sikhulume lento yethu le bangasithi phansi ngithukwe uwe mina bengeke yini ngiyabuza phela ngoba phela uzobiza umakho ubiza mama mhlale phansi sikhulume usungibonisa ukuthi Mbukele ohlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela le episode yohlelo silungisa umjolo uyithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show uyangazi igama lami ngikudlala Matifana and I am the next big thing in KZN as per usual uyazi ukuthi sikukhumbuze njalo uma beqala uhlelo uthi ungakhohlwa ukulike ushare uphinde futhi usubscribe to our channel ebizwa ngokuthi umjolo show nangu thanks la eceleni press wona phela khona uzokwazi ukuthi udonate ngaloko okuncane ongakwazi ukusiza ngake channel yethu ukuthi ikhule. You can also join i-membership yale channel engakulekelela ukuthi ukwazi ukuthola inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazitholi. Khumbula ukuthi lekhaya sinenhlelo ezifana neza abangani bethu uhlelo lenziwa unjinji umagwaza mase kuzoba khona usilungisa umjolo uhlelo lenziwa ke the next big thing in KZN. Yayazi i big thing encane imina ke lo asibe ndawonye ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare ake sibone ukuthi namhlanje inkinga zobani esizibhekayo nanokuthi isixazululo sisithola kanjani uma ukuthi nawe futhi ufuna sikulungisele inkinga zakho umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com asambe ke sibone ukuthi namhlanje sibheke inkinga kabani nginibingelele babukeli emakhaya igama lami ngingundabenhle wakaZungu ngibhalele uhlelo usilungisa umjolo ngesimo sokuthi ngifuna bengilungisele inkinga yami nomuntu wami. Siphinde sikubingelele mbukelo ohlelo silungisa umjolo yazi ke mase sihleli kanje noma kanjani sisuke solungisa indaba eziningi ezithinta imjolo eminingi yahlukahlukene eningizimu Afrika kakhulukazi uma ukuthi nawe unenkinga ke ezithinta umjolo lula kakhulu ongakwenza ukuthumela i-email address njengamanje uthi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mengabuwenze njalo hawu ngiyakuthembisa noma kanjani indaba zakho uyobe seziyalunga ngoba umthandazo wakho ebusuphendulekile njengoba wazi ukuthi uyedwa uNkulunkulu wemjolo igama lakho udlala Matifana eceleni kwami khona ukuthi sekunaye njengamanje solungisa ke indaba zakhe zomjolo noma nje zothando lakhe sibone ukuthi kungane ezithole kwishow namhlanje nanokuthi ke athole ukuthi ke lo muntu omlethe kwishow i-relationship yabo ikangakanani noma ikanjani noma bagcina mhlawumbe ukuxhumana ihamba kanjani dadewethu siyakubingelela siyakwamukela ohlelweni namhlanje. Sawubona bhuti njani? Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Hayi no ngiyaphila kuyintokozo enkulu ukuthi ke uvuma ukuthi hayi uyadingeka kwishow ufike la kwishow uhlale la uready ukuthi uzombona lo muntu but before we get there asiqale ngokuthi uyi-introduce to ababukeli ukuthi ungubani wakabani. Igama lami babukeli uNontokozo kwaMabaso. Nontokozo Mabaso. Yebo. Okay. Nontokozo uthe njengoba ula kwishow kunomuntu othi hayi no ukudinga la kwishow igama lakhe uNdabeni. Mengakubuza nje uNdabenhle umazi kanjani? Umuntu ezwana naye. Umuntu enizwana naye. Yebo. So ziningi indlela zokuzwana ningazwana ezabangani ningazwana ezabantu abazanayo ningazwana ezihlobo ningazwana futhi abantu abathandanayo so between these things engiyibalile wena umazi kanjani uNdabenhle? Siyathandana naye. Niyathandana. Ubudlelwane bakho naye ngokubuka nje kwakho from your point of view kuhamba kanjani? Ngokwami bekuhamba kahle nje. Ngabona ukuthi okutheni. Kuhamba kahle. Kuhamba kahle. So mhlambe mewukuthi nineyinkinga nike niyilungise kanjani? Niyahlala phansi nixoxe, niyafonelana nikhulume noma kwenzakalani? The reason why I'm asking you this question is simply because namhlanje usolula kwishow. So meneyinkinga niyilungisa kanjani? Ukuthi mahlezi obabili sithi zama ukuyilungisa ngokwethu asikwazi sometimes gcina omunye ebhekisele omunye ebhekele ningasekho into eselungayo. Mhlambe yini ngokubuka kwakho nje yenza ukuthi kuze kugcine kufike kuleso simo leso ukuthi inkinga nigcina nihluleka ukuyilungisa ninobabili omunye aphuma abhekele omunye abhekele njengoba mhlawumbe ukuthi inkani amakhandeni aqinile noma mbani mhlawumbe ipride yanibusa. Hey pride. Ipride enibusayo. Hayi no. Namhlanje uthe mayabuthola ukuthi umuntu wakho ukudinga la kwishow yini nje efike kuwena emqondweni wakho ukuthi ukudingelani ngoba ngokubuka kwakhe izinto zihamba kahle ekhaya.
Ngiyibuzile nami ngempela ngamangala ukuthi ngibekwa yini la engabe yini-ke le sengiyenzile emndabeni ngoba phela hayi angazi akayena umuntu yena othanda ukukhuluma kakhulu nami izinto yabo manje ngiyamangala ukuthi yini engibeka la ngempela ngifisa ukwazi nami ngifuna ukuthola ekugcineni ukuthi yini engibeka la. I know, ungawari ngoba-ke you're going to find out njengamanje. Engingakwazi ukuthi-ke meyabe ufind out akuzoba kuhle noma kuzoba kubi ngoba akukaze kwaba mnandi ukufind out depending-ke ekutheni-ke utholani ngaleso sikhathi. Are you ready ukuthi uzwe ukuthi undaba yofuna ukuthini kwena? Hayi ngi-ready. Njengoba uzwa-ke mbukeli uNontobeko uthi cha u-ready ukuthi ezwe ukuthi-ke undaba enhle ufuna ukuthini kuyena. Mhlampe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo@gmail.com, that is umjolo@gmail.com. Sila eThekwini la iphakhi la sishuthela khona-ke njengoba ubona nje kuyaphithizela imoto, umsindo wey'moto, abantu bakhona so nje bear with us mawukuthi khona umsindo ephuma eceleni oyizwayo. Khumbula ukuthi siseduze nomgwaqo. Ake sibone-ke ithimba lethu mabe liyolanda undaba ukuthi kuhamba kanjani nanokuthi-ke siyakwazi ukuyilungisa indaba yakhe usuku lanamhlanje. Mntaka baba hamba kahle? Hawu siyaphela qhawela kethu njani? Hayi no mfethu ukukhala kusizi. Njengesicelo sakho mfethu usicelile ukuthi uNontobeko simthathe simbeke la. Uzoyikhulumela naye but before nikhulume nje nobabili ayeze udlala amatifana going to ask you ambuze imbala ngoba sengikhulumile naye ngalezi usayiti lakhe so ngifuna ukuzwa nje kuwena ukuthi khamba kanjani. As u decide ukuthi umlethe la namhlanje kwishow ubudlelwane bakho naye ngokwakho nje phamba kanjani? Hayi lokudlelwane bethu mfowethu ngisho ukuthi bo right kakhulu inkinga nje yinye yiyo lengilethe la ekutheni ngize ngicine sengibhalelane ukuthi ningisize kulo okunye nje konke kuhamba. Okay. Before uyi-reveal inkinga ekulethe la ngingathiwa nje ngichazele mhlampe ngumuntu wakho ngamchaza njengomuntu onjani? Umuntu onothando onakekelayo noma umuntu onenkani ungathi umuntu kanjani? Ngisho ukuthi yena lolu thando onalo kodwa inkani futhi nayo ikhona. Ukuphethe nje konke kahle. Uphethe konke. Yeah. Okay. So kulesikhathi nindawonye mhlambe uyayibona i-relationship yenu yaphambili noma nje ubuze wabiza thina ububona ukuthi hayi no ithemba likho? Ngiyabona ukuthi manje ngathi khona la isistaka khona ngesimo sale sicelo lesi ngisicelela ukuthi ngifuna ningilungisele ukuze siqhubeke. Kahle kahle ngifisa ukuthi iqhubeke iye phambili. Kodwa manje kumele ukuthi silungise le nkinga lengibhekene nayo. No, okay. Nontobeko uready ukuzwa inkinga ngoba ngathi inkinga iyodwa kahle kahle. Hayi mfehlala kuyena umuntu wakho lo uyakwazi yini ngempela inkinga emenze wazi wamdingala kwishow? Cha Nontobeko sithandwa sami isizathu sokuthi ngikubizele la isizathu ngicabanga nawe uyasazi ngoba ngihlezi ngikhuluma nawe ngicela ukuthi-ke sesiside isikhathi siyindawonye kodwa-ke lutho ukuthi-ke sigcine sesijabulisana mina nawe bekamereni. Hawu kodwa babe sungazizwa ngiletha phamba amakhamera? Yebo ngoba phela ngiyabona ukuthi ngoba manje mangikhuluma nawe awungizwa sengizame kaningi manje ngiyathemba ukuthi abafowethu la ngibabhalele bengakhona ukuthi mhlawumbe bengikhulumele nawe igcine isilunga lento ngoba kade sengizama ukukhuluma. Kodwa amakhamera sibonisa nabantu nje. Hayi mina anginankinga nokubuka nabantu makulunge nje inkinga le ngifuna ukuthi ilunge kuphela anginankinga nokubuka abantu nokuthi abantu bathini. Kanjani ihlazo-ke phela lesho lenza la ihlazo bathini abangani bami bathini oma ekhaya ngokungilethela bathini? Kodwa omama akho kini bayazi ukuthi wena uganile futhi walotsholwa. Ngakutshela isiphi isizathu? Isiphi isizathu engakutshela sona ukuthi ngizokunika nini? Ngisingakutshela isizathu sakhona? Emabafeni. Izizathu zakhona. Ngakutshela nje isizathu. Isizathu athi-ke mina mangivele kini kuqala ngakwenza. Wavele ngathi ashade kuqala. Inkinga yakho yini esibangayo? Wena wathi mangivele kuqala. Yini esibangayo kuqala? Angitholi udakwa kakhulu utshwala. Ungangitshela ukuthi udakwa kakhulu utshwala phela wena. Uyadakwa utshwala wena. Ngithe ngifuna ukubona qala ukuthi uzoba right yini. Manje wena uyadakwa wenza yonke into ebhedama usudakiwe ngithi. Phambi kwabantu udakwa utshwala. La uzongihlaza phambi kwabantu into eshoyo. Uzongihlaza phambi kwabantu nje nawe. Ugcina nginokukhuluma nami. Uyangibhedela phela. Uyangibhedela. Futhi ngiyabhedela. Uyangibhedela nje. Baf.
Hawu ayikho nje lento ozoyishela. Ngiyanicela bafethu. Uzongibonisa nabantu. Cha ayikho into ekubukanisa Bafethu. Masudaka kangaka mina ngikusizile wena unje yimina ngithi yimini ngithi mina ngakukhathaleki ngoba ngifuna ukuthi ngifica unjani wena umuntu nawe ngifica unjani mina ngoba wena nami ngithi ngifuna ukuvusa umuntu wasekhaya kodwa wena umuntu oright uyangisha nje angisazi isizathu yengize ngisuka indoda ehamba iphuza utshwala mi kanjani wena unasizathu sokuthi uncishe umuntu wakho shuthi khona imani hey bafethu niyagijima kakhulu manje mina ngisele manje mfethu umuntu wakho wafike wamshela yebo wakuqoma yebo nathandana so the time nithandana uyacabuza kuphela ushaye yebo kwasuka lapho wathi ngeke akunikeze nisajola imlobolo wathi ke mangivele kubo kuze so khona ukuqhubeka nayo yonke wavela kubo still noma so manje ke useshintshe inkulumo ke manje sengitshela ukuthi ke ashade kuqala shuthi wena ufuna ukuthi sonke lesikhathi nindawonye awukazi ucambalala nalomuntu isikhathi eside kabi sesihlale mhlawumbe iminyaka emithathu manje lutho nje ukuthola akakaze Nkosi yami uyasifaka kodisana akafuni ukuthi ngingafuni athini but ngiyekuve ngithi bafuna wakho umuzi nomuntu umuntu uqala mele umbuke isithatha sakhe kusuka kanjani yekwakho umuzi nomuntu obhedayo uyada kakhulu lento ngizafuna ukuyibona kuqala ukuthi iyaqonda yini endleleni ngiyangivela nje nginike nje into kalula nje kanjani konke lokho uqonda ukuthi ngiyabona iyaqonda endleleni asilwe la Utawotshwala nini kanjani la? Uyangicasula mfowethu. Njoba kuhlelile yiyo ke inkani yakhe. Uma sedakiwe akangihloniphi mase dakiwe lo muntu. Ngiyakuhlonipha mina uwe lo ngeke usho ukuthi ngidaka utshwala. Ngeke ungitshela ukuthi ngidaka utshwala. Ngicela uhlale phansi. Amasimba nje. Angalokho ungikhomba mina, angalokho ungikhomba mina. Soqala Angalokho ungikhomba bandla. Uzoqala ungisangana, ngisacela ungiyeke mfowethu, ngisacela ungiyeke. Umuntu wami lo ngamlobola. Ngangikhombi. Umuntu wami lo ngamlobola. Akho izenza ikhombiseke ukuthi umuntu wakho ungihloniphi. Ngiyakuhlonipha kuwe lo wena uyasangana abo mangasuye utshwala uzoyithola into oyifunayo uzoyithola basuye kutshwala nje ungihloniphe utshwala ngoba utshwala kuyakuhlula nje utshwala wena ngicela uhlale phansi kuyakuhlula utshwala ntokazi uyintombi into wena cha awunangane nginayo ingane pho manje yena uncisha umfana igquma lakhe hayi angithandi awuthandi ngani unengane awuyona ingane ngayithola phela ngayithola khona kaku right yonke into angithi wafika yena ke empilweni yami ufika kwakhe ngimfika akekho right ngamsiza lo muntu lo yes ngamsiza ukuthi abe right empilweni ngamtshela ukuthi okay makususela sami uzongilobola masusungilobolile ngiyasobona khona ngoba phambili ukuthi yazi manje uphuza kakhulu utshwala inkinga yakhe akafuna ukushintsha nje ayikho into angayazi angathi manje soqala isiqalo leso yinto engikhalisa kakhulu yinto engikhalisa kakhulu yenze njani ke mina bhuti ngathi nje impela ngalo ukuthi intombi into kanti umuntu nje wayesazi yonke yenze njani bhuti ngitshele phela ke wena ngenza njani uyimini ayikho into angakwenza wena uyimini wena indoda ehamba iphuza utshwala nje izinto ebhedayo emaceleni ungani nezinto ebhedayo nezinto ebhedayo uma kanjalo wakha umuzo njani ke lapho naye usukhuluma kanjalo muphi umuzo wakhaya ayi dideke ngisho uNkulunkulu ke namhlanje wena wadedelela ubaba wengane engakulobolile wathola indoda ekulobolile but still hayi awuyiniki ke izenzo zakhe zenza ukuthi ngamnike ngithi ngiyachaza nje yini othatha ngifuna shintshe indlela enza ngayo akashintshe indlela enza ngayo ngakhuluma na uthi ngizoshintsha akashintshe indlela enza ngayo bengakashintshi ashintshe indlela enza ngayo ngishintshile awuma sashintshe indlela enza ngayo ngizomnika ngendlela afuna ngayo singimnike ngayo kodwa lento lo yenzayo ngimtshele ngathi okay sekhokhile ekhaya ngithi asishadeke wathi angikhokhekini ngakhokha ke okay asithi niyashada aqhubeka aphuze ngisho emshadweni uyogcina ngokulubuka utshwala kusalayo kuzobhidliza umuzi wethu ngithi utshwala phela uyabhidliza umuzi ineni yakhayo lapho so wena ufuna ukuthi aye kukudakwa akaye kukudakwa ngoba kunezinto eziningi azenzayo masedakiwe ngenxa nje katshwala wena ukhulumela nje uyabheda masedakiwe nabangani bakhe ngenxa nje yatshwala uyabheda masedakiwe nabangani bakhe abo mangasayekela utshwala uthando lethu lizoba right imthwele nqubela phambili sobabini manje nje ayikho into esingayenza sobabini lento lo ekhuluma ayikho siyathandana thina la soba u2 years inkinga simanga utshwala ngisetshwaleni phela mina etshwaleni ngiyaya nje lezo angizwani notshwala hayi ukuthi nje ngisetshwaleni phakathi nensuku suke ngikhona ngizongaphuseleli ngenze njani mina bhuti ukuthi ngihlezi ngisetshwaleni nje ngiyaya ngaleso sikhathi ngiyazonda utshwala lento nje oyisho nje ayikho nje qho etshwaleni ngiyaya ngaleso sikhathi
phakathi nensuku ngihlezi ngi-right kodwa nje wena mangikhuluma nawe nje mase ngifuna lento uluza ingqondo yakho le ngathi uyahlanya ekhanda lakho uyahlanya la usudakiwe hayibo musuku uthi ngiyahlanya ungishaya phambi kwabantu ngishaye phambi kwabantu ngishaye phela musuku uthi ngiyahlanya usile lekhaya ufuna ukubonisa labantu ngibukalisana anginawe uyangibukisa nabe uyangithuka anginawe uyangithuka uzeleni la bangesithi umhla phansi anginawe uyangithuka uzeleni la ngizele kona umele sikhulume kodwa hayi uthi uthula phansi noma wakho sikhulume lento le ungasela phansi ngithukwe uwe mina engeke yini ngiyabuza phela ngoba uzobiza umakho biza umama mhlale phansi sikhulume uzongibonisa abantu ku-TV Mfethu awungicabangeli phela wena awungicabangeli uhlale phansi awungicabangeli into yenzayo cha uthi ngiyacasula lo muntu lo uyangicasula lento nje ayenza iyangicasula manje isifika la ngicasula ungayikhuluma noma makho into enje wena uzokhuluma kodwa uzongibonisa nomhlaba umbonisa nomhlaba ngono wona amasimba phela wenzayo hayi amasimba uyangidakela phela wena hayi uyangidakela ngishaye ufuna ukubukwa ngami ngithi ufuna ukubukwa ngami vele ngifuna ukubukwa ngawe ke makuthunjani cela ungiyeke man cela ungiyeke mfethu cela ungiyeke ungafuni ukubukwa angithemba yambona isiqhwaga lesi isiqhwaga into ayenzayo besedakiwe lo ayenzayo besedakiwe kwazi ukungishaya mfethu uyangisanganela lo besedakiwe ngicela uhlale phansi mfethu uyangishaya bathi ungihlalisa phansi nawe angazi ukuthi ngizoze ngithini uyabona uyangishaya uyabona mase ngithuka nawe nawe usungihlanganyela naye nawe usungihlanganyela naye nawe usungakuyi uyafuna ukubuka ingakho ngisutshwala nawe usuhlangane naye mfowethu wenza nje sedakiwe abukanise komakhelwane mfethu usuloku ungibamba uyangibonisa nomakhelwane mfethu usuloku ungibamba uyangibonisa cha nomakhelwane ngwehlisile kodwa nawe ngibona ngathi ngibona nawe nonke seniyangihlanganyela ngeke ngikulahle umfowethu wenze kodwa uyangilahla manje ngendlela okhuluma ngayo ngiyabuza ukuthi ngikubhalele ngicela ungilungisele wena bese manje uzokhuluma manje ungitshela ukuthi nawe ngidakiwe bese ukhuluma bese ukhuluma lo dodo okhuluma yilo kubudodi mina udodi wena udodi wena mfethu ufike wangibhalela kwishow yebo ngizama ukulungisa inkinga yakho wena futhi uyala uthi mina ngireact cha kanjani ngicasulwa yilo ngicela wehlisa umoya mfethu ngwehlisa kanjani umoya ngidelela iyakuyalunga kanjani indaba kuleyo khona into yakayilungisa imoya iphezulu usengikhohlwe nongubani phela lo mase khuluma nje nami isidome sikanjani sengikhohlwe ukuthi ubani angithi yamusa usengikhohlwe usuyayivesa umdlalo bakhe usengikhohlwe mase khuluma nje nami nje ekhaya nje ngathi ngathi ukhuluma nawe ngathi ukhuluma nje angazi noma ukhuluma nengane yakhe uyakubuka uyangishaya wena uyakushaya noma uyangishaya lo bese dakotshwana mangaze ngikushaya uyangishaya kodwa namhlanje ke ngikushaya ke ubani namhlanje ngizokushaya impela ke namhlanje uzongifunda ungiqonde uyangishaya ngibonisa abantu dakotshwana uzongifunda ungiqonde namhlanje asikugqugquzeli mfethu ukuthi umuntu wesilisa ashaya umuntu wesifazane gender based violence asikugqugquzeli ekhaya kuyini la kwenza kumina mfethu kulungile angithi ngizama ukulungisa indaba ngoba phela ke uyachaza ke wena ke uzofaka no gender base ke lapha la kwenza kimi kuyini ke mfethu uyakuviolence mfethu nawe ukuthi ungathi ukhokha inkomo zakho awuyazi inkomo savumelana hayi wavumelana nobani wavumelana wavumelana nami wathi uzobekezela angaze nje ngizobekezela wena wathi uzobekezela washo wena mayibekezelela le mayibekezelela into enje usingehlanyela ke phela mina mayibekezelela njengoba ngikutshela ukuthi siyoqeda 3 years manje ungilethele nini mina ku TV mina siyoqeda 3 years ngilethele abantu ngilethele kona lokho usakhuluma nomndeni nonke wena uyagula ukhona nomndeni wena uyagula wena ngigula wena wenzani wena wena umthetho wakho uyafeba kahle kahle bayangikwazi umthetho wakho uyafeba usingifeba nawe uyafeba wena kahle phela usuyangidakela uyangithuka musuthi ngiyakudakela uyangithuka mase ungibiza ngesifebe phela usuyangithuka manje sengisifebe uyisona vele usuyangithuka phela uyahlanyela wena umuntu wesifazane lo umuntu wesilisa wena nesandla silula ngicela ukubona umehluko ke manje ngicela ukuthi ufuna ukwenzani ngiyacela mfethu silula ngiyakuzwa mfethu kodwa lo ngicela silungise le ndaba mfethu kahle ngiyacela okay ngiyakuzwa ke mfethu uthi ucela silungise le ndaba kahle nginike ithuba wena ngesinawe ungayimelela lento le ngeke ngiyimele bafanga ithi ngizama ukukhuluma nomuntu wakho manje ngicela ukukhuluma naye dadewethu yebo uyabo kodwa uthi uyadlala ngale jongo ngiyadlala hayi uyadlala ngale jongo wena iminyaka emithathu lo muntu eyisidakwe njalo njengokusho kwakho ukwazile ukukulobola unahlala nawe uyakunakekela njengamanje right nawe angithi uyasho ukuthi umlethe ekhaya wafika kwaba right but still khona kunjalo ukhipha inkomo but wena unqaba nenkomo cha buti ngeke ukwazi ukulala nomuntu okushayayo uthi umuntu once akushaya uqala iyashithi ilo ireaction yamsaba lo muntu uvuka kanjani lo muntu uvuka kanjani umuntu okushayayo ngilobolelani kanti bangivusa umuzi mangilobola
uvuka kanjani Akusho ulobola bese ukwenzile angithi. Kodwa after lokho usuwenzani? Mhlawumbe asilungisele umama ukhala ngokuthi uyamshaya wena. Kanti uma umshaya umbeka isandla awumfaki itotolozi. Because mina ngazi ukuthi amanga lawo. Vele ngiyashaya vele. Uyanqaba ngibathe uyanqaba ngifuna kuze kufika lapho nje. Sengizikini yakusaba vele. Ufika lapha etheni ngimshaya ngoba usuke enqaba. Uzongithinta kanjani ngikusaba? Uzongithinta kanjani? Akathinteki lo muntu ngibathe. Uzongithinta kanjani ngikusaba? Uzongithinta kanjani? Ngokucabanga. Wena nje udelela nje. Uzongithinta kanjani ngikusaba? Utho ngiyashaya wena. Wena ayikho ngisaba yona nje uphatha kanje. Uyamshaya umama noma ukhuluma mama. Ah ngimshaya. Uma kuwukuthi uyakwenza leyo mfethu ngicela uyiyeke. Uyangishaya lo. Hlala phansi nomuntu wakho nibonisana Akukho ukuhlala phansi ngihlezi ngizama nawe ukuhlala phansi. Ukube khona ukuhlala phansi ngabe zange ngisiyekela utshwala ngabe sirathi mina nawe sobabili. Ngoba moke waphuza utshwala uvela usangani uluzi control wena moke waphuza utshwala. Aba masiyeke bona uzoba right but mangayeka utshwala lo soba right. Utshwala ngiphuza kancane kabi akusiwe nje umuntu into angazuvike ngayo. Akusinto angazuvike ngayo leyo mtshela. Ube iphubese ngathi kubese akusinto ongafika ngayo utshwala. Okay. Angishaye abulale yonke into lo. Akusinto engamisa yonke into utshwala. Mfethu. Ngikhathele mina ngikhathele futhi wangempela manje. Kancane. Ngikhathele. Kancane nje. Vela kuzoshesha mfethu. Kancane. Slowly but surely. Uzama ukwehlisa nje utshwaleni. Umama nixoxe la khona inkinga nilungise. Inkomo yakho mfethu lena. Uhleli nenkomo esibayeni kodwa mfethu awiqhathuluni ngisho amazenze. Akafuni. Akasintshizenze. Uzokunika phela ngesimanje siyazama ukuthi ulungise izinto. Akasintshizenze. Shintsha indlela owenza ngayo mfethu. Angithathi iside lakhe, angithathi iside lakho but ngizama ukuthi ngilungise into yeni. Umfazi wakho lo umkhokhele inkomo zakho. Yebo. Akube khona kodwa manje ngendlela lenza ngayo nje ngathi bangaqala ubhuti ukuthi angihloniphe nami ngizomhlonipha ashintshe reaction yakhe nami ngizoshintsha yami reaction qala uthando lesilibuye lesimeni libe right finish nje ngiyamhlonipha unikeze ngimnike yonke indlela afuna ngayo yonke baba cabanga vele uzobe soyizela ngolaka sekuphela iminyaka e3 ungayitholi uphila ngani wayekhuluma kanje uphila ngani ngize ngiqamba ngaphambi kwabantu futhi ngize ngiqamba manga kuwena unamanga lo muntu ngize ngiqamba manga kuwena ngiyamthanda umuntu ambudes ngiyamthanda since ngakaveli ukuba wayekhuluma kanje ukuthi angivele kubo mase nje sekumuncu kulolu thando lo wemfowethu akayeke lokho into azenzayo ukuthi uzoba right since ngakaveli kubo uzoba right before ngakaveli kubo kwakunjani wangimisa lapha ethi ke mangivele kubo kuqala before wanginika ngamfica edaka kakhulu ngabike lo ngicela ukuthela wayengayikhulumi indaba ukuthi ngidaka kakhulu wayengayikhulumi kwakuyikhuluma uhambela phansi lapha wayengayikhulumi kwakuyikhuluma lo mina ngicela ukuzwa nje manje ukuthi ke mina ngicela ukuthi ngiyamshintsha ngiyamshintsha akafuna ukukhuluma manje lo ufuna ngicela empilweni ngicela ukukhuluma manje kulo 3 years mfethu uyaphuza kuphela mengabe ufuna akazazi ukuthi ukusevisa wenza njani hey ufuna nempilweni yakhe hayi mfethu musukukubuza lo kodwa nje lo ungijwayela kabi ngijwayele mina usungijwayela kabi hayi lokho usukubuza uphila ngakho lokho finish lokho usukubuza lokho kodwa nje lo uyangiphetha lo waba masuye ngoba ngabangitshela ngiyakuthanda baby yes ngiyakuthanda ngoba siyeka wonke lamasimba lo lokhu wenza sizoba right mina kodwa na ngendlela lo senza ngama la usuyangijwayela sizoba right malwa wena usungijwayela mfethu mina malwa na usungijwayela usungikhawula ngendlela wenza na usuyangijwayela ngibonile kodwa sekuqaleni ukuthatha iside lakhe ngibone kwasekuqala kade ngikubona uthatha iside lakhe yambe kube ngithi enye into nje futhi kade ngibe ngithi uzoza kodwa manje ngiyabona uthatha iside lakhe surprise mina ngazi ukuthi ngiyabona uthatha iside lakhe ngizobuka umhlaba wonke la into ayenzayo ngithi surprise enjani leyo ngishaya ngayo soqedile baba surprise enjani angiqedile ngawe wena cha ngithamuza buka ke mfethu siyalungisa wena ngithamuza uqhubeka kuyona yazi mfethu sengithuke kakhulu sengithi mina sokhuluma kahle ufuna ukuthi ungishaya futhi ngizabo ungishaya yiyo lamasimba hleze wenza lo ungenza amasimba uthi yamba musukuthi ngenza amasimba hayibo ngishaye phela ngishaye ufuna ukubuka ngami la ufuna ukubuka ngami la vele yonto ufuna ukuyenza le ufuna ukubuka ngami cha usungitshela ufuna ukubuka ngami uyayiveza ukuthi usunjani angithi awusuyiveza ukuthi unjani uyisilwane ibhubesi yekuthi uzushintshe wena uzushintshe nje ingakho uzithwele lokho lonto uzusithele lokho usosile ekhanda lakho awusile ongcono mele ubuyeleke imthathi inkomo ongcono mele ubuyeleke ngilande inkomo zama ngeke ukhulume nami kanje ngibe ngikulobolile ngeke ukhulume lo doti ngibe ngikulobolile inkomo zakho ngikhokhela zonke izinto awuzongiphumela umsangano ngibe ngikulobolile zonke izinto ezikwenzela zona inkomo zakho konke uzoyinuka la
khongoba ezoyinuka lapha ekhaya. Wena uyangihlanya phela ngeke ngikhulume nawe ngizokhuluma nabakeni ngizolanda kini. Bazozwa ngami bona. Bazozwa uyibhokolo elikhulu. Uyibhokolo usho lapha kini usho lapha. Ufuna ukwehla. Kahle usukwana umthetho wakini. Nami ufuna ukuthi ngilalele wena. Nami ufuna ngilalele wena. Usukwana umthetho wakini uthi wena ke nalapha kini balalela wena. Nami ufuna ukuthi ngilalele wena. Lokhu ngeyisa ufuna ungishaya lapha ngabantu ufuna ukubuka. Mawusangana kumele ngenze njani? Mawusangana kumele ngenze kuze kulungeke kuzohleza uncisha kanje. Uzohleza uncishwa ke kanje. Hayi ngeke noma ungancisha phela anginendaba. Anginendaba okusala ngizoxoxa ngiyola inkomo zakithi. Ngizolobola abantu ndaba Bala ngenxeba. Uyimisele kodwa ukuyithola one day le nkomo le. Ngathi akayimisela. Kade ngamisela mfowethu. Mfethu ngicela. Manje mfethu ngicela yazi mfethu anginazi ngisuke ngingekho mekuwukuthi nendawonye. Kodwa indlela okhuluma ngayo mfethu iprove yonke into esho udadewethu. Yebo ngiyabonga futhi. Hayi wena usesayidini lakho wena bozobuya uthini? Bongabuya uthini ngoba uvela usesayidini lakho. Indlela react ngayo. Thula wena khuluma nawe. Ofunda ukukhuluma madoda ofunda ukukhuluma. Indlela react ngayo. React kanjani noma nje? Ungishaya ngabantu angithweni. Ungishaya ngabantu ngithulele. Ake uthule. Awufunda ukuthula wena. Hayi ngize ngithule mina ubhuti nangu uyayibona into uthi wrong uyakubona ubhuti. Akufunda ukuthula. Wrong lento oyenzayo uyayibona ubhuti. Ayikho into oyenzayo. Uhlanganyela kanye nawe nje nawe. Akuhlanganyela kanye nawe. Usesayidini mhlawumbe useyakuthanda mhlawumbe useyakuthanda. Awusazika akusiyenza futhi useyakuthanda kwaye ngeke bese sayidini lakho kanje. Siyangifuna uyafuna kwaye. Khona indoda engenza nje. Mina bafo kushuthi ngifuna wonke umuntu ofika kule show phela. Wakha kanjani uma indoda yenza nje? Akayithembi kwayena lo ngithemba. Akayithembi kwayena. Wakhaphi kumuzi la makunje. Okay, mfethu kuze ubone ukuthi angithathi iside la angithathi iside la. Dadewethu. Yebo. Kodwa ke noma kunjalo mfethu ngiyakucela noma ikanye ngenyanga imnikeze ubhuti ayizweke. Noma mfethu ungafaka umphambili kuphela. Okay, ngiyakuzwa bhuti. Wena lento uyikhandisa nje nawe. Ahlale ngabo nje ubusile noma ikanye. Ahlale ke kahle ukhanda nje ukhanda nje ijoke. Yeza bhuti. Ngakho utshwala ayike into epheta ngizomnika ke. Oh lapha manje nawe nje uyaphetha. Ezindoda yami engilobole yeza bhuti aqhubeke futhi sizishade nomshado lo ngithe ngiyawufuna. Wena nje ngotshwala nje khanga sa acting njengendoda yakhe elobole. Ayithole lento ayifunayo. Wena ngotshwala nje bona. Angithi njengomuntu olobole wena kuwe ngotshwala. Usemkhulumela ubhize ukhuluma kunye. Angisembo. Uzosuka uthi ngithathe iside. Kuba yena ukweyisa futhi. Ngizama ukuncengela umama la ukuthi akakunikeze. Uyahluleka. Nawe ehlisa otshwaleni. Sengimncenge kakhulu. Uyahluleka. Ngabuyehlisa umoya. Yini uyibhalela kwisho? Mina lalele ndawo. Ibhalelo nizongisiza. Sizama ukukusiza but uya. Ayikho into ongisizayo. Nawe angingwa nawe uyamlekelela. Anginawo kwanawe uyamlekelela. Ulelela. Ashuthi uyagula. Sengiyabona ukuthi kade kumdlalo kwakuthi ngibhale. Ashuthi uyagula lo ekhanda. Yasangana lo. Ungathi ngiyasangana. Uyasangana. Ufuthi ngiyasangana. Uyasangana phela wena. Hayi ngishilo wathi indaba yami uyasangana wena. Bayakukhulumela la mina ngisho ukuthi bayakukhulumela. Kodwa uthini bakhulumela mina? Suthi futhi bathi bekhulumela wena. Uyafuna vele ngiyambona. Uyafuna futhi manje ubhuti. Uyafuna futhi uyagula ke wena ekhanda. Yabona? Lo muntu mfethu uma ayikho lento ayikho lento engifangilethele yona lo muntu. Ayikho into angilethele lo muntu. Uyasangana lo muntu. Uyasangana ayikho into angilethele yona la. Akazazi ukuthi uthini lo. Mina ngikhathele. Hayi ngeke. Yini ezolunga mawenza kanje? Yini ezolunga mawenza kanje? Yini ezolunga? Yini ezolunga mawenza kanje? Yini ezolunga? Ngoba phela kumele wehlise umoya nami ngithi umoya simlalela ubhuti sobabili. Uninga sengwethisa umoya wena uyadelela. Angithi yabo? Kahle kumele ngilalele wena uthi wena uthi. Kahle kumele ngilalele wena uthi. Uvusa into endala. Kumele ngilalele wena uthi. Uvusa into engekho bhuti. Kahle umuntu okumele ulalele. Ukuthi ngitshele ukuthi ngenzeni. Ayikho into ezolunga phakathi kwethu. Ayikho. Kodwa nje ukwazi ukuthi akho nkomo ozoyithola. Maqhuba kanje akho nkomo ozoyithola lapha ekhaya. Uzohamba. Angeke ukuthi uzoyithola anandaba. Kosa inkomo zakho uzinuka. Ngizothola mina. Ngizothola ngizolanda lapha kini. Ngizolanda. Khohlwa ke baba. Khohlwa. Ufuna ukuthi wonke umuntu uthi hayi ke bangalalele wena. Ngizolalela wena ke. Kumele ngithobele wena. Angisho ukuthi ngithobele. Kanti ubani umfazi ubani indoda? Angisho ukuthi ngithobele. Kodwa nawe khuluma kahle nami ngizokwazi ukuthi ngikhulume kahle nawe kunini ngikhuluma kahle nawe kunini ngikhuluma kahle nawe. Kunini into yenzayo. Kunini into yenzayo. Kunini ngikhuluma kahle. Ubhuti la uzama ukusiza thina ukuthi wena ungilethile la. Uzama ukusiza ubhuti awufuni ukumlalela. Ngimbona sekhulumela wena phela mina. Ukhulumela mina futhi. Ngimbona sekhulumela wena. Ukhulumela mina ningikhona. Ngimzwile phela. Ah shuthi uyagula. Nawe uyamfuna. Ngiyamfuna futhi. Tafuna ubhuti manje mina. Abo manje mhlawumbe uphelele 5 minutes nginiyekile nakhuluma nobabili. Yini yenza isense niyikhulumile? Ayikho.
So ikhuluma kanjani? Ngiyakhuluma nawe Bese uyakhuluma. ngiyafuna ngithi unazo kodwa mfethu into yazi mfethu ngifuna i-solution lana ngifuna silungise silungise ngiyamfuna ubhuti yiphi enye into yazi mfethu uma uqhubeka kanje lo muntu uma wengane yomunye umuntu kanti into ezokwenzeka kuzoze kuba ubaba wengane aphinde amthinte yebo ungamthintanga wena yabo manje sengiba personal ngoba wena ongithuma ukuthi ngibe personal mina ngifuna ukuba Kade personal vele uqalile. uqalephi ngoba phela Kade awufuni vele ulalele wena njengofuna Hayi, inkabi yami ukulalela. unenkani, inkabi yami. Thethula. Angithi yabona ikhonto sayilungisa la Hayi, inkabi yami khonto ikhona into unenkani. ongibizela yona la vele yini ongibizela yona la Hayi, inkabi yami Thethula. unenkani. ungibizela ukuthini la vele sizolungisa noma sizobhediza la Dadewethu ngiyakucela-ke ngikucela-ke because manje umfowethu unenkani ngiyakucela umncenge ehlisa utshwala uloku umncenga nje umnikeza kancane kancane ungamphuthumi umuthi nje thasi ajabule yabo manje le nkani le uyazi inkani ibangwa yini ankani ufuna ukhishwe yona uyazi inkani ibangwa yini ankani ulaka sawoti uba angishongo-ke kanjalo Ngoba ngoba usuyamuzwa. Nihlangene ngami. cha vele ubhuti sizama ukukhulumisana kahle naye ngithi sizama ukulelela wena isithando sami sengikubiza kamnandi ehlisa umoya-ke Oh wena uyakwazi ukukhuluma kahle nabanye abantu Sithandwa- uyahluleka ukukhuluma kahle nawe. angithi yambona Uyahluleka yabona ukukhuluma ukuthi kahle nawe. sizama ukumncenga bhuti angithi yabo sizama ukumncenga wenzani futhi yena uyaphakama futhi ubanika isilima la Ngeke phela ufike ungidelela Ubani isilima la futhi? Sho ukuthi uwo ngikhanda isilima. Ngizangivele ngihambe-ke la ayikho into engizelela ngicela ngihambe yabo ayikho into engizelela ngiyahamba-ke mina ngoba ayikho into ngizama ukuzehlisa manje kwena ngisafuna ukuphakama ngiyazehlisa kwena Uzehlisa emva usewungidelele sewungidelele. kanti sibambelele amagqubu futhi Phela ngeke ngidelelwe kanti into yethu sifuna iyephi vele sifuna iyephi into yethu Ufuna iye phambili mina wena basuye phambili uyayihlehlisa. phela ngusu lokhu uhlehlisa emuva mina angisahlehlisi mina Uwehlehisayo. sengikubiza kamnandi ngithi sithando sami wena usini Ayikho into ongibiza kamnandi wena ungenza kanti le isilima. ifunayo kumina Ayikho into ongibiza kamnandi wena ungenza angithi isilima. yezwa-ke futhi angithi yezwa hhayi mina mfethu ngihlulekile Angithi yabo, yamusa. ngihlulekile Usengenza isilima. dadewethu uma kuwukuthi uzokwazi ngicela umbekezelele umfowethu kancane kancane Yebo. uma seke ese-right umnikeze into yakhe ukhumbule phela nawe ukuthi awuselona itshitshi wena umuntu nje oseyaziyo le nto ngiyisa-ke futhi nawe angifuni nathi ngithathe isayidi yabo Hawu. so umuntu nje Cha wathi oyaziyo usewayisa vele uselona kanti ngiyazazi phela kanti iphutha le. cela ungiya Kanti ngisafuna uxabana iphutha nawe le. angisafuna uxabana nawe mfethu ngeke yabo manje ngiyavala ngoba manje ngiyabona ukuthi mengabe silokhu esikhuluma angeke siyithole isolution angeke futhi hlisa kancane sithole. utshwala mfethu uyishayele inkomo yakho ngoba uma ukuthi awuyishaya inkomo yakho lo muntu lo unobaba wengane angesho ukuthi uzobuya kodwa unobaba wengane osemazi ukuthi ulala kanjani so mfethu ongenza njobe ngicisha nje ubusy naye. angishongo ukwazi kanjani kwakho-ke lokho Angisho. Angithi yamba, Ubhizi ukwazi njena. kwakho-ke lokho ngihlezi nginawe endlini ngihlala nawe Lo, endlini ukhanda isilima ngihlala kahle nawe la. endlini ngimbona ngasiphi isikhathi babengane ngimbona ngasiphi isikhathi Ngeke ngikwazi phela Ngihlala ngiphinde nawe ngihambe endlini. mina ngiye emsebenzini Manje kusho ngiphinde ukuthini lokho ngihlezi ngisendlini mina ngisuke ngiyabo babengane ngeke ngazi. uhlala phela. la nani babengane uhlala la hlala khona khona Angimazi ukuthi pho uhlala. yindaba ngoba uyithemba ngithi yabo akayithembi kwayena akayithembi njengoba ngiyehlisa umoya manje bhizi Yes. uyaphakama wena Njengoba Kusho ngisho awufuni nje. ilunga into yethu angithi ngiyakucela awufuni mnikeze isikhathi uyilungisele into yakho umnike nje kancane kancane mhlambe kanye ngenyanga then mengabe sobona ukuthi use-right songamnika njalo-ke hayi ngiyakuzwa bhuti ngizokuhlonipha yazi ngoba vele lababukeli bayangibuka ngiyazi abaningi vele bazothi ngidala ngayo kodwa bobhebhi ngicela nje wehlisa umoya nangehlisa umoya ngizokunika lento oyifunayo yezwa ba ngizokunika ehlisa umoya kodwa nawe ngicela uhloniphe iy'nqumo zami engiy'tshela zona ngicela uy'hloniphe iy'nqumo zami Kodwa wazi ngizowenza ukuthi isilima. angizwani nento ukuthi ihambe iphosi bayiphuza utshwala ihambe yenze lokungayini engasile la hloniphe iy'nqumo zami ukuze sikwazi ukuthanda lehlezi lomnandi ngikunike ngendlela ofuna ngayo ngike ngize ngikuncishe finish uzwile mfethu Hayi ngiyamuzwa kodwa nje angimthembi. Kade asangiqala ungenza isilima. trust-ke ephelile bhuti angithi yabo Okuningi. i-trust ingekho likhona uthando lapho okuningi mfethu hhayi niyokukhuluma nobabili ikhona nomama luthando kodwa mina sengikuvulele indlela ikhona Hayi, luthando ngiyakuzwa. trust ingekho bhuti hhayi no mekuwukuthi i-trust ayikho uthanda alukho lolo uthanda thando lukho akangithembi akasho i-trust icondom ba kusho nje ukuthembana akangithembi angithi yambo konke engikushoyo akangithembi futhi mina isilima nikeza umuntu wakhe isikhathi Sikhona isizathu sokuthi why ngingamthembi. yini ungangithembi
njengoba ngishilo wasekuqaleni lo muntu sekuphela iminyaka emithathu sekuphela iminyaka emithathu Ehela phela ngithi ngiyakhuluma manje phambi kwabantu ngithembisa. Angithi ngiyakuthembisa manje. Njengoba namanje ngithembisa ngizomthemba kanjani? Saka ngithembisa. Akwenza lokho. Indaba wanginika ithuba ubone. Indaba wanginika ithuba ubone. Ngikunikile nje ithuba. Manje sengisuka la indaba wangineza ithuba ubone ukuthi ngiyakuthanda, uyangithanda, ungikhombise lokho ukuthi ngiyakuthanda. Indaba wangineza ithuba, ngineza ithuba ubone bese uyaprove lokho ukuthi hayi ngirathi ngishintshile. Ungithembe. Mama ngangithemba ayikho into ezolunga lethandweni lethu. Ayikho into ezolunga. Uthando utrust me ngekho nje uthando lalukho lolo thando. Ngithembe ngami kakhulu so okay ngiyazi ungidale ngakho kakhulu ngithembe cela ungithembeke manje ngitshela phambi kwabhuti ngithembeke manje phambi kwamakhamera kubukeki ngithembe nginike ithuba mfethu ngithembe manje ngineza ithuba uma kuwukuthi uma kuwukuthi akulungi uphinde ngoba uthi uyangithanda ngithi yebo ngikhombise lokho uyangithanda ungithembe ngikunike lana into oyifunayo finish izwe kuyazwakala mfethu hayi ngiyakuzwa yebo ngiyabonga mfethu ngiyabonga yabo umeke ngakuvumela saqhubeka kuloko ngiyakuzwa wakho shothi sihambe kusuku la eThekwini ya siyabonga mfethu hayi ngiyabonga ngiyabonga dadewethu ngibonga kakhulu isikhathi sakhe ngiyabonga lampoti yani uyayibonela yona umbukeli ukuthi episode yanamhlanje ihambe kanjani angizophawula kakhulu ke kuphuzeni kodwa ngiyayibuza amadoda ukuthi kunamadoda akhetha utshwala ovalento utshwala ovalento madoda phela ngiphuza ngazi kunjani utshwala kodwa yona ngike ngizwe ukuthi njani so I doubt ukuthi ngingakhetha utshwala over yona ngancame ngikubalansise ekhambe ko2 mhlawumbe nawe unenkinga ezithinta umjolo lula kakhulu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com bafethu lekhaya siyakhuleka ke before sivale ishow awunankinga nomthandazo angani hayi nawe dadewethu awukwazi ukuthandaza khuleka ngizokufundisa mfethu uyakwazi ukuthandaza mama hayi khulekani ngicela nje sigobisa amakhanda kuzokhuleka mina khuleka hayi ngiyakuzwa mfowethu asambeni ke bafethu amakhanda phasi sigobisa amakhanda uNkulunkulu kaMatifana sihawukele njengoba sesenze njalo ke hawu yonke into isiqondile sekuhamba kahle izinto zalekhaya zizolunga nabo imjolo wabo njengoba ubabona nje konje umama usezomnikeza ubaba nobaba athi ukwehlisa otshwaleni afocus enkomeni yakhe ayikhokhela inkomo nawe uma ukuthi unenkinga ezinto umjolo ngiyishile email address umjoloshow@gmail.com vusa phela mama ikhanda umjoloshow@gmail.com this is umjoloshow@gmail.com mengabe wenze njalo noma kanjani inkinga zakho ziyolunga igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN siyabonga kakhulu ukubukela kwakho